Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu ke uNkulunkulu wethu ngothando asithande ngalo, wasithumelela indodana yakhe yasifela esiphambanweni. Uyasithanda ngendlela emangalisayo. Uyakuthanda uJesu. Iyakuthanda inkosi uJesu. Uyakuthanda uNkulunkulu Baba. Uyakuthanda uMoya Ongcwele. Pho yini ubaphoxe? Ubaphoxelani ngempela? Uyenzelani lento oyenzayo? Uzoyiyeka nini lento oyenzayo? Ucabanga ukuthi usenesikhathi eside sokuphila? Noma ngabe side, awuboni ngani ukuthi ukubethela inkosi uJesu wazi uqonda ngoba phela ukona ngamabomu ukubethela uJesu. AmaHebheru 10 verse 26 and 27 akubeka kucaca. Uwona ngamabomu usekho umnikelo ngesono. Kuphela ukulindela ulaka lukaNkulunkulu oluza ngomlilo oshisa ozoqeda amaphikankani. Iyeke lento oyenzayo. Yeka imisebenzi yakho yobumnyama. Yeka imisebenzi yakho yokungcola. Iyeke. Khonza uNkulunkulu ngobungcwele. Ayike babunzi bantu bengena ngalelo giya namhlanje. Ngiyabingelela ezindaweni zonke ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Nawe wenze kahle wangilalela namhlanje. Wenze kahle walalela, siyabonga. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza usithole isibusiso sokulalela lenkonzo. Mangiguqe nawe uguqe futhi lapho sithandaze sicele sinxusa uMoya Ongcwele abe phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho, sibonga indlela osithande ngayo, wasigcina wasilonda salibona lolu suku. Siphuma kwimpela sonto, siyabonga. Qhubeka ke nathi Nkosi usifihle, kube yilona loyo Nkosi entendeni esandla sakho. Kube yilona loyo uNkulunkulu wami umfihle egazini lendodana yakho. Siyabonga ke nangalesi sikhathi. Sisize silizwe silenze izwi ukuze singazilanduleli ngosuku lokugcina. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Ayike bese senkonzweni izolo nani bengikholwa ukuthi benisezinkonzweni ezindaweni ezihlukeneyo. Abanye bebesemagatsheni asentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Abanye bebesemabandleni abo. Abanye uNkulunkulu bebasebenzisa emabandleni abo. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Be an ambassador of heaven. La ukhona iba inxusa lasezulwini. Lapho nje khona iba inxusa lasekhaya ezulwini. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngosuku oluhle kangaka asinikeze lona. Ziyasondela inkonzo zikaJuly. Nesikhumbula inkonzo zethu zikaJuly zisesontweni noma evikini. Weekend yokuqala ngithi ngibheka ikhalenda la angazi ngizolibonaphi. Iweekend yokuqala kuJuly sezisemome inkonzo zethu zikaJuly. Namhlanje umhla ka1 June ziyaqala ngoJuly ngolesihlanu umhla ka3. Mhla ka3 July nangomhla ka4 nangomhla ka5 sinengqungquthela kaJuly, July conference. Niyamenywa ke nonke nithandayo ukuthi nifike. Kuphela nje okufanele ukwenze ukuthi ubhalise usho ukuthi uyeza. Bhalisa kumphathi wakho, bhalisa kwimanager yakho. Sengithi manager umfundi ngingixolele bafethu. Ngineminyaka ewu16 ke umfundisi. Ngisebenze iminyaka ewu21 ngiyimanager. 21 years ngiyimanager. Manje ke leli gama libuye ngicabanga ukuthi umuntu ophethe abantu imanager, vele imanager but ngokukholwa umfundisi, umelusi. Thinta umelusi wakho mawuthanda ukuza asazise ukuthi uyeza. Uma kunomalusi ongekho ekhaya lezwi, hayi kusho ukuthi uzosho nje ke la usho ukuthi uyeza enambeni yakho
esisebenzisayo 083 lapha ku WhatsApp usho ukuthi uyeza, kodwa bonke abantu abanama branch bazosho ama-branch nabo ngoba isystem yokureport ukuthi uyeza sikhona. Sekungenwa kwisystem ubhaliswe khona igama lakho nangesikhathi usukhokha imali isystem yasho ukuthi usukhokhile. Yazi siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngomfundisi uJali usenzele isystem eyisimangaliso. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ningitshele nonke befundisi uma seni right ukuze ama-report enu niwafake kwi-system, niwafake laphaya kwi-website yebandla, ningabe nisawafaka ningabe nisathumela ku WhatsApp. Nami ngizongehlisela umsebenzi kuno WhatsApp abaningi. Njengoba ngikhuluma nawe njengamanje sibheke ku-60 o-WhatsApp banamhlanje, babheke ku-60. Kulo 60 funa ngisubtract ama-report awu-35, ama-branches awu-35. Kahlehle asengaphezulu ukuthi awakavulwa ngokusemthethweni. So angikhulumeli-ke eziko, asengaphezulu. So-ke kusho ukuthi-ke uma ama-messages esebheke ku-60, uhafu waloyo wabefundisi, uhafu waloyo abazalwane bebeka izinto ezimbalwa ezithize, uzobona ukuthi ngifukuza kangakanani. Siyambonga-ke nokho uNkulunkulu, ayikho into emnandi njengokufukuzela izulu. Ulisebenzele nje izulu. Uze ungalali ebusuku usebenzela izulu. Bethi belela abanye behonqa ubuthongo, wena ubuhlezi nenkosi yakho uyisebenzele. Ngoba makuphela inyanga, ngisho inyanga yangempela mina, uyakuvuza, akuvuze. Bese bekhala-ke abanye, yezwa, bakhale bathi uthwele, kanti bona bahuqa ubuthongo ubhekile wena usebenza. Bathi uthwele wena, kanti cha, uNkulunkulu ubuka ukuzikhandla kwakho nokusebenza kwakho. Asizikhandleni bafowethu, sizikhandleni siye kukhomba. Ngoba ngesikhathi ukhomba ngomunye owodwa emithathu ithi wena uyafana naye ngokuphindwe kathathu-ke wena, ungcono yena kukanye. Isithupha sithi uNkulunkulu ufakazi. Yekani ukukhomba, yenza. Ngoba sisazothola umvuzo ezulwini, hhayi sizothola iy'hlekehleke zemqhele uma sikhuthele sisebenza. Kodwa uma ungasebenzi uyoba namahloni, ushanga impumpunu ekhanda engathi imbungculo, sengathi uphucile impandla. Angazi noma impandla zikhona nezulwini noma zikho, sesiyobona khona. Kodwa nje abanye bobe namakhanda amahle enemqhele besebenzile. Mina ngisho uPaul noPetro nabanye besebenzile. Hhayi ayobe mahle amakhanda abo, bazobe besebenzile. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ngabo ngoba bamsebenzelile uNkulunkulu ngendlela eyisimangaliso. Msebenzele-ke nawe, ungapheli amandla, msebenzele uNkulunkulu, uzojabula, uyakuthanda umsebenzela. Siyambonga-ke kakhulu, siyamdumisa. UNkulunkulu wethu ezulwini, uNkulunkulu wethu emhlabeni, uNkulunkulu wethu ezinzulwini zonke. uJesu Kristu uyinkosi. Inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngixolise lapha bengithi ngifaka aeroplane mode kwase kuvela ezinye izinto ayike senongibekezelela, ngiyaxolisa. Ngizothi nibuka inkonzo bekuvela ezinye izinto. Bengithi ngifaka aeroplane mode ngoba khona imessage engenayo iyagqama la kimi, ngazi uma nakunini izobonakala yini. Nokho-ke asimbonge uNkulunkulu wethu muhle, uyaphila, uyikho konke. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu Mark chapter 11 verse 24. Mark chapter 11 verse 24. Ngi-challenge yami engiyibekayo nengiyiphonsayo ngithi masimsebenzeleni uNkulunkulu bafowethu. uNkulunkulu uyasetshenzelwa, uyabathanda abantu abakhuthele ngomsebenzi wakhe. Mark chapter 11 verse 24. Siqhubeka nenkonzo yethu, isihloko esithi ukukhuleka nokukholwa. Ukukhuleka nokukholwa. Verse 11 verse 24 ngiyaxolisa. Mark chapter 11 verse 24. Asifundeke. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwana ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwana ukuthi nikwamukele, nizoba nakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Kholwa ukuthi konke okukhulekelayo uzoba nakho. I-challenge ongakaze uyibone le. Ukholo olujulile kodwa olupractical. Okukwenza uzobona. Ucele kuNkulunkulu bese uyabonga. Uzobona wena ezokwenzeka kuwena. Uzobona into azoyenza kuwe. Ngoba ushilo kuHebrew chapter 6 verse 11. Wathi ngaphandle kokukholo ayikho into emthokozisayo. Uthokozisa ukuthi umuntu oza kuye, number 1, akholwe ukuthi ukhona. Number 2, akholwe ukuthi ungumvuzo walabo abamfunayo. Once you believe those two things, awuzobona wena kwenzeka imanga, wakho umkhuleko uzophendula. Ngiphinde ngigcizelele. Yeka ukuthi uma uthandaza uthi egazini nasegameni likaJesu. Alikho izwe eBhayibhelini elithi sicele egazini. Asiceli egazini. Never ever say egazini nasegameni likaJesu. Ngendlela okushoko kamnandi ngayo ngesizulu, ungathi usukhuleka omkhulu umkhuleko egazini nasegameni likaJesu. Hayi akusebenzi kanjalo. Ungamfaki nje igazi. Igazi phela lokuhlanza izono. Igazi sinqoba ngalo uSathane. Sicela ngegama. John 14:14 uthi uJesu, noma yini nakuyicela egameni lami ngiyakunenzela. Hayi bafowethu, asicele negameni lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Musicele egazini, angeke. Senalithanda kakhulu igazi, nidla ubende, nigcatshwa kuphuma igazi, vele igazi lakhe isivumelwano. Kodwa musucela egazini, usucela isivumelwane namadimoni. Musucela egazini. Kwelika Jesu acelwa nje. Kwelika Jesu siyalifafaza, lisho njalo kumaHebheru, siyalifafaza igazi likaJesu. Sigeza ngalo izono zethu igazi likaJesu. Asiceli ngalo. Yekani ukuthandaza usuthi egazini. Hayi. Ufake irabhe enkulu ukhansela wonke umkhuleko osukhulekile, ucisha ngegazi. Ngoba igazi liyacisha, igazi liyawasha. Musuwasha imkhuleko yakho ingakafiki nasezulwini, uyiwashe ngegazi. Ngoba izowasheka unomphela. Hayi ngoba liyawashana igazi. Liwasha ingubo ibe mhlophe qwa. Sicela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Athani kakaceli lutho. Sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Hayike asiye lapha esike sathinta khona Izaga 28 verse 9. Ngolesihlanu mangaphazami sasithinta khona. Ngethemba nayithola ke abasanda ukufika abangayizazi ifundo zokuzila ukudla bayithola inkonzo ngomgqibelo ngilapha eHoly Nation. Ngilapha eHoly Nation Bible College. College lelo esifundela khona ukufundisa. Engingalirecommenda nawe ukuthi uye khona. Urector, ufounder yalo, uProfessor J.M. Ncube. Professor J.M. Ncube, urector nefounder yakhona. Archbishop Professor J.M. Ncube. So ke nginga-recommenda ukuthi bheka igatsha eliseduze nawe uhambe esikoleni. Ngiyajabula ekhaya entabeni. Baningi abantu abafundayo. Akufunda abafundisi bodwa. Baningi abantu abafundayo. Sizoba ibandla elifundile. Umnyango ngake ngasho ngathi njengoba ngiwudokotela ngiyafisa kube noma abawu-20 nje odokotela ebandleni. Yizwa lonto. Noma angibeka nje bangabi ngaphansi ka-20 odokotela. Hayi amadiploma ke angeke ngikhulume nje indaba yawo. Phela sesiyibandla elinamalungu angaphezulu kwe-1000. Sikhuluma ngamalungu ebandla over 1000. Bese kuthi ke abaku WhatsApp over 10,000. So ke njengamanje ke hayi bafowethu fundani. Umoya ongcwele uzokusebenzisa kangcono ukuthi yakwazi ukufundisa ulihlole ngomoya, hayi uhlola ngenyama. Angidluleke lapha ngidlule. Uthi kuverse 9 weZaga 28, ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho nomkhuleko wakhe uyisinengiso. Ophendula nje indlebe yakhe ekuzweni umthetho. Ongafuni ukuzwa umthetho. Ongafuni ukulalela umthetho kaNkuluNkulu.
umkhuleko wakhe uyisinengiso. Kukangaka ukhuleka ungaphendulwa. Ingoba ufuna ukwenza izwi elilula esilinikeziwe entabeni. Vuma uJesu ngoRoma 10 verse 9. Number 2, vuma izono zakho. Manje awufuni ukuzwa, uyathanda ukucela, uyayifuna into ekaNkulunkulu, kodwa ufuna ukwenza izwi lakhe. Ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho, nomkhuleko wakho uyisinengiso. Injalo nje ayishintshi. Yenza izwi. Buyisana noNkulunkulu. Vuma izono zakho. Busise umuntu osiphambeko sakhe sithethelelwe. Asithethelelwe isono kungaceliwe uxolo. Ukuthethelela kuhamba nokucela uxolo. Cela uxolo ngoNkulunkulu. Cela uxolo ngoJesu Kristu inkosi yakhe yethu, indodana yakhe. Cela uxolo ukuze uthethelelwe. Uwenze umthetho kaNkulunkulu bese umkhuleko wakho uba igugu kuye, ungabi isinengiso. Uyokoze kube nini ukhuleke imkhuleko ezinengiso ngoba uphendula indlebe yakho ekuzweni umthetho. Koze kube nini? Hayike ake siqhubeke sibheke elinye lapha kuJeremiah 29 verse 12. Uverse 12 angisho. Jeremiah 29 verse 12. Sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Sikhuluma ukukhuleka nokukholwa. Uthi uverse 12. Niyakungibiza niye ukukhuleka kimi, ngiyakunizwa. That is a promise. That is a promise. Isithembiso esimile esingenaguqulo umuntu. Niyakungibiza niye ukukhuleka kimi, ngiyakunizwa. Athi uverse 13. Niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Niyakungifuna ningifumane. Kusho ukuthi uma ungamfumane awumfunisisi ngenhliziyo yakho yonke. Umfuna nje haphazardly. Uyafunisisa uNkulunkulu. Ngisho sekuthembisile, gcina izethembiso zakho. Ngiyazi kanikaka ngizwe ngizoyichaza. Uyafunisiswa uNkulunkulu. Ngisho sekuphendulile, gcina isethembiso. Ake sithi ungena emkhosini ka3 days. Ngosuku lokuqala nje avela kuphendula athi sengikunikile. But gcina isethembiso sokungena ku3 days noma usuyitholile into obuyifuna. uNkulunkulu uthokozisa umuntu omfunisisa, ukumfunisisa lokho. Othi usutholile kodwa uqhubeke nokumfunisisa. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ungiphile inkonzo yokuthobeka. Inkonzo yokutuba umzimba. Yiphi inkonzo yokutuba umzimba? Inkonzo yokuzila ukudla. Ngishilo izolo. Izolo kuqhamukile ngoba sekufanele. Beyinto ngizosho namhlanje. Ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwi-career yami ka16 years. Ngiqale ngo2011 umsebenzi kaNkulunkulu. Sengino 40 days fasting about 5. U5 usho umusa kaNkulunkulu. Kungumusa kaNkulunkulu ukuthi ngiqede 40 days about 5. And izinto engiphume nazo kulo 40 days ngiyazisaba. uNkulunkulu angisize ngingadlali ngazo, ngiyisebenzise ngendlela, zijule ngendlela emangalisayo. Enye yayo ile eniyibonile mazidlula kuyona. Ngaleli sonto edlule naleli ngithandazile la. Ngakhulekela bonke abagulayo ngathi abalethe ubufakazi babuletha. Ngishilo izolo yenye yezinto engiyicelile leyo. Nkosi ngiyacela mangishumayela abantu basiphile. Mangithandaza wonke umuntu okhona kuleyo nkonzo noma ozoyilalela aphile. And that is exactly what happened. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyathobeka. Ngiyathobeka. Bese ngibadabukela. Ngibadabukele ngoba uNkulunkulu azanqabele umuntu. Laba bathi ngithwele. Ngiyabadabukela ngoba naye akahamba ayozila ukudla athola izinto zakhe. Mayibona izinto uyezingenzeki uthi sithwele.
kungaba kanjani uNkulunkulu enganginiki at my very very short career of 16 years sengino 40 days abawu5? Ayeke ukunginika izinto engizicelayo. Uthi wena ke uyobona ngosuku lokwahlulela hlala ukuthi ngithwele ulungile ungayithathi into engiyishoyo uthi ngithwele, but there comes the judgment day la kovela khona obala. Unfortunately uzobe ungasakwazi ukurepenta, it will be too late for you. Akobe seku late. Kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu wangisiza wangibiyela, angisebenzi ngevangeli lokuthwala, angisebenzi ngevangeli lomuthi, angihambi izinyanga nakho konke. I'm very proud of that. Ngiyaziqhenya ngalokho. Ngibonga uNkulunkulu ekuziqhenyeni kwami ngoba kungumusa wakhe. Izinto anginike zona nangenzisa zona, definitely umuntu olapho ecabanga ukuthi ngithwele. So ke ngiyabaxolela ngoba bakwazi abakwenzayo. Ngiyabaxolela abakwazi abakwenzayo. Bayalala, abazile ukudla, imkhaba yabafundisi ingaka. Imkhaba imkhulu ingaka. Indaba ibemkhulu ibengaka, akwazi ukuzila ukudla. Ukufuna uNkulunkulu, ukufuna intando kaNkulunkulu, ukufuna izinto zikaNkulunkulu. Azihlangani nomuntu okhonza ukudla. Uthi la ku verse 12 Jeremiah chapter 29, niyakungibiza niye ukukhuleka kimi ngiyakunizwa. That is a guarantee. Angikwazi ukudonsa 40 days ngiphume ngaphethe lutho. Never. kuNkulunkulu engimkhonzayo ayingeke. Ngeke. Sekungoka 5 ngiphume nje ngimpumpununu nje ngingaphethe lutho kuphela bengidlala mina bengidlala. Asisikhathi sokudlala bafethu. Asikho isikhathi sokudlala. Zila ukudla ulanda izinto zakho kuNkulunkulu. Kuzile nje ukudla kuyeke. Ngeke kusendawo. Safika ukudla kukhona emhlabeni sofa futhi sikushiye. Uthi ku13 niyakungifuna ningifumane. Lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. U40 days ukumfunisisa uNkulunkulu. Ukumfunisisa. U3 days uyamfuna, 7 days uyamfuna. Well, 14 uyamfuna. Qala 21 ukumfunisisa. Umfunisise. And ngiyamthanda ushesha kabi ukuphendula. Asengikunile 1 2 no 3 uthi yebo Nkosi ngiyabonga kodwa ngiyakufunisisa. Ngifuna wena mina. Ngiyabonga ukuthi anginike izinto zakho engibe ngingazicelanga nokho. Ezinye yebo ngizicelile kodwa mina ngifuna wena. Abesethi ngeke ngize ngedwa kuwe. Ngiza nezinto zami. Awe madoda. Akezi yedwa. Uza nezinto zakho. Uze kuphathela izipho zakho. Dela ukudla. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba bakhona abangifuzayo. Bakhona abazalwane abareportayo ngibathwale ngomkhuleko besho badonsa 40. Bebe baningi this time around. Angazi kwenziwe yini but bebe khonyana abazalwane. Ngaze ngaimpresswa umfundisi. Angizolisha igama lakhe. Uqede ngolesithathu. Yena ke wayengangitshelanga nokuthi ucela umkhuleko kube ibambele nje. Usengitshele seqedile sedlulile. Hawu nami semsengiphumile. Hawu mfundisi baba ngaze ngajabula enhlizweni yami. Kuyazi ngijabula kanjani mangiza umuntu ethi ucela umkhuleko ungena ku40 days. Athi sengiqedile baba sengiyaphuma. Kube yazi ngijabula kanjani. Ngiyajabula. Kube kuyenzeka. Ngabe sonke ekhaya lezwi, sonke entabeni sike sivele sibamba 40 days sithule sithi do. Sizamazama South Africa yonke. Yonke sithi South Africa for Jesus. South Africa for Jesus. Sithi Africa for God. Sithi Africa for God and the whole world for God. Awe madoda. Those days ngiyamkhola uNkulunkulu uzosinika. Bese bakhona abanesikhathi sokudlala bathi sithwele. Ngivele ngihleke mina. Amavila izidla kudla bakhonza ukudla. Abazi izinto zilandwa kuphi. Kuqanga amadolo uzila ukudla uzothola into zakho. Hayi anginiqhoshelo bafowethu. Ngiyanikhuthaza. Ngiyase ukuthi uyasiqhoshela cha ngikhoshi.
kungumusa kaNkulunkulu. Futhi uma engiqhubele wathi angiqhubeke ngize ngenze o50 abawu7 ukuphelela lapho 7 usho ukuphelela, ngizoqhubeka uma ethi ngikwenze. Ngiyambonga kakhulu. Cha, ngifuna uze nawe ukwenze, yikho ngikutshela ngabanye abakwenzayo. Ngifuna ukwenza, yikho ngikutshela ngomunye umfundisi entabeni obekade khona. Yikho ngilifihlile igama lakhe ngoba ngifuna ayikhulumele yena mayithanda ukukhuluma. Ayikhulumele kodwa ngeke asaphuma phela useqedile. Mawukhuluma ngawo umkhosi usuqedile, it's fine. Akufanele nginitshente ngiku40 days ngisawuphethe. No. Kufanele ngiqede eqala. Ngithola into zami ngizigone ngifudumale bese ngixoxela. Hayike kunjalo nje mawukhuleka. Uthini ke asiphinde verse 12 Jeremiah 29. Niyakungibiza nikhuleka kimi. Ngiyakuniswa. Yazi bafowethu uyasiza uNkulunkulu. Uyasiza uNkulunkulu. Ngizwile uyasizwa. Uthi niyakungifuna ningifumane. Lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Niyakungifuna ningifumane. Lapho ningifunisisa ngenhliziyo. Yabo ilento ngisho uma umfunisisa udela yonke into. I mean yonke into. Ngaphezulu kwakho konke udela ukudla ngoba yazi ukudla. Wemadoda ukudla. Adam noEva bawa nje ukudla. U-Esau walahlela ubuzibulo bakhe ngokudla. Iplate nje lokhu. Yabona ukudla. Mawukwazi ukubamba umzimba wakho utubu udela ukudla, ufuna uNkulunkulu uzomthola. Hayi uzomthola. Ngikhumbula le ndaba ebengimxoxela yona. Le ngane le yaseSwazini iqhamuka izothi siyesihogweni. Isho ngesikhathi esirong. Ngiku40 days mina. Ngiwumlilo. Amahubo 104 verse 4 wenza ikhonzo zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Wenza ingelosi zibe imimoya. Phela mawusemkhosini mfowethu ukuzila ukudla umlilo ilangabi lomlilo. Uma ungakubuyisa kancane lo mqondo uthi ukuhlehla kancane kulo 6 weeks odlulile aseseyinkonzo zasentabeni uzi-assess nje. Mhlambe nezaphakathi nezinsuku uzi-assess nje. Uzoza ukuthi ya anginakanga sengiyabona. Kunjalo ke. Mawufuna ukuba umlilo dela ukudla. Ngizosho kathathu dela ukudla. Sazala ukudla kukhona sofa sikushiye. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngakho ake simfuneke. Kakhulu nje namhlanje sithi mfune esenokuthola. Mbize eseseduze. Uma ubayishiya indlela yakhe, musumbiza nezono zakho. Shiya izono zakho. Shiya ukungcola kwakho. Shiya imicabango yakhe emibi. Shiya inkanuko zakho. Shiya ubufebe bakho. Shiya ukuphinga kwakho. Shiya ukuntshontsha kwakho. Shiya. Uze enkosini. Uzu njengoba unjalo iyakuthanda. Ayikho enye iremedy ozoyithola. Ayikho enye iremedy. Bahamba inyanga, bafuna imithi bayagquma, bazishisa umuntu phansi kwengubo, ufuna imali. The uNkulunkulu igolden silver lingelakho. All you need is ukuthi uzile ukudla, uthandaze akunike uNkulunkulu. Ngeke ukhompithe. I want to repeat it. Ngeke ukhompithe nomntwana kaNkulunkulu ozinikele fully emsebenzini kaNkulunkulu. Ngeke ukhompithe naye. Mawufuna ukhompitha naye zinikele fully emsebenzini kaNkulunkulu. Uzombona uNkulunkulu ekwenzela izinto. Ngikushaya nalelo namhlanje. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Baba uNsibande uthi asithandazeni simbonga uNkulunkulu masigoqeni sithandaze. Siyaguqa. Uthandaza umile wena ukuthi uzothola into ekaNkulunkulu. Uthandaza uhlezi uzothola into ekaNkulunkulu. Ufuna ukukhothanyela uJesu wayiguqa, ingakho siguqa. Asingcono kunoJesu. Uma uJesu wayiguqela ubaba wakhe, wena uguqe ngani? Bese uthi uzothola izinto. Hawu, ngadlala ingathi la. Masikhuleke. Baba egameni likaJesu siyabonga, siyakuthanda kakhulu uNkulunkulu wethu. Ngoba uthe ufuna umuntu oza kuwe akholwe ukuthi ukhona.
nokuthi ungumvuzi walabo abakufunayo. Hey Nkosi, ngiwufakazi, ngikufunile kuze kube manje ungivuzile. Ngiyabonga ngendlela emangalisayo. Ungumvuzi walabo abakufunayo. Baningi-ke abakufuni kodwa bafuna izinto zakho. Bazozithola kanjani ngoba wena bakholwa ukuthi ukhona? Nkulunkulu wethu, vula abantu amehlo bakholwe ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abakufunayo. Sinikela kwena-ke le nkonzo, sinikela kwena konke, siyabonga. Busisa bonke abantwana bakho abalalele, nabayibukayo ku-YouTube babusise, nabaguqile njengoba sikhuleka babusise kakhulu ngoba ibambile imfihlakalo yokuguqa. Khona benza izinto kodwa izwi lakho libe lishunyayelwa. Khona benza izinto bayayaluza endlini kodwa kuyathandazwa. Balindele ukubusiswa bathole izinto zabo. Nkulunkulu wethu, siyabonga ukuthi thina usambulele ekhaya lezwi, wasambulela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngisazobheka kama messages eni, ngiyabona ama VN maningi. Ngazi ubufakazi noma yini bengakaze ngiwabheke. Sengizo-attenda ke manje. Ngibuye ngi-attende nabanye ababhukile. Ngivuka ekseni ngaba ne-commitment engibambile kakhulu nakho phela kuphele nenyanga. Ama messages ambalwa engiwaphendulile ekseni. Bengibamba iqueue lapho bengikhona. Inde yabiza ukuthi ngilalele, ngiphendule, ngenze ngikwenzile. Njengamanje ke sesobhekana nakho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu siyamdumisa. Isikhathi kimi njengamanje u-14:13 okungukuthi 13 minutes after 2. uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu inkosi. Babonze bande ovalelisayo.